ngeke ngabhekana naleyo nkinga ngihamba izibhedlela ezithile sebesho ukuthi kumele nginqunywe ingalo ngoba ngeke kuse ngiphila uma lengalo inganqunyiwe izothelela enye into futhi ihamba lento esandleni sasinxele isandla sasinxele siyakhumbula ukuthi phela isona esiphethe kakhulu umthambo lo oqonde enhliziyweni ayinganqaba ngathi hayi ngikhipheni ngifuna ukuya lapha ekutheni uyaba nesifo samabomo uqiniswa idlozi lakho uthi funde lento uyazi ukuthi uzoba lapha kanjani abanye abantu kumele uqale wena uze laphe. Ake ngibingelele imbuke lapha ekhaya igama uMzothule ngokaShembe isibongo le iNethezeka TV. Kama lohlelo sithi uphila kanjani kodwa namhlanje sivakashile sathunywa la sithunywe khona sathi namhlanje sithatha ithuba ekutheni ukuthi sivakashe sibabone la esithi khona isikhungo sokufundisa esiphinde futhi sigqokise namajazi abantu abakwazi ukwelapha ngokwendabuko okuyi abalaphi bendabuko Institute of Traditional Practice. Ngiyabingelela ke ngumfuka Scopo Dilakhala masoka intombi bathatha bayidonsela empahleni umphendlemane umama omkhulu kwizigaqa zibhodo ongaphathwa ngaphezulu thina nakhulekana ngoba zonke into obzilikundile hande manda cije mambo acije umsholo into omzimbili enyeka nqathi ngeseklamonti akubone namajuba amabelesha ngomaphatho otabezu noma kofu umkhoto odukweni ebindi umile lapho wafa mina. Ngiyabingelela ngalesi sikhathi ngino Professor uDlamini mase ngiba no dokotela ungemo bathi udokotela ungema bambiza ngongemo abaningi. Ngiyabingelela Professor Dlamini namhlanje. Ngithokoza kakhulu ngibingelele kubalandeli beNethezeka TV ngibingelele nanje bahlonishwa ke inganeqe ngize kofika le ngibingelele nje kumhlaba wonke lapho nifinyelela khona kubabukeli nabalandeli. Professor Dlamini wesikhungo sabelaphi bendabuko Institute esasungulwa ngo-1980. Engicabanga nje nawe mhlonisho ongazalwa. Ngizwa kahle Professor, ake ngibuye ngala ukhona uDr Ngema. Dr Ngema ngiyakubingelela. Ngiyabingelela. Ngiyabonga ukuthola ithuba. Ngibingelela nje abalandeli beNethezeka TV iSouth Africa yonke. Ngithi nje sanibonani. Siyabonga kakhulu ngalesi sikhathi sithunywe abantu Professor Dlamini ukhona abantu abasithumile mayelana nomsebenzi nathi senza i-check up ingakho sinizumile namhlanje sathi cha avele siqhamuka namhlanje ukuthi umsebenzi esasikhulume ngawo ngabe uhamba kanjani. So qala la ekutheni ukuthi kucace ukuthi uProfessor uDlamini noDokotela Ungema bayasebenzisana. Ngizoqala ngala kuDokotela Ungema echaza ukuthi nisebenzisana kanjani khona la kwile Institute of Traditional Practice. Yebo, ngibonge umbuzo muhle. Ukusebenzisana kwethu sisebenzisana ngokuthi siye lapha kahle imisebenzi emibili ehlobene kodwa ehlukene kodwa futhi ehlobene. Okokuqala iloko kwelapha isikhwama sokwelapha ama products lawo esidila ngawo alapha isizwe sonke. Kube sekuba nalokhu kwe-institute lokhu kwesikole la sesikhulisa abanye abelaphi ngolwazi sesingasalaphi sesifundisa sesikhulisa abanye abelaphi sesibenzela izitifiketi sesibahlonipha nangemiyezana. Okay, okusho ukuthi umsebenzi mabe ngamtholi uDr Dlamini noma uDr Ngema bathola uProfessor Dlamini mabe ngamtholi uProfessor Dlamini la eoffice bakwazi ukuthola uDr Ngema. Ngingasho nje ukuthi umuntu oyedwa mawufice uDokotela Ungema uyefana noma ufice uProfessor Dlamini. Uma ukaduze kuDokotela Ungema wafica uProf uDlamini usafica umuntu oyedwa. Mawuze uProf uDlamini wafica uDokotela Ungema usafica umuntu oyedwa ngoba ukusiza exactly ngalendlela ebengizokusiza ngayo nami. So nje siwumuntu oyedwa kahle. Kizokahle. Ngibuya kwena ke Professor ingqinamba sike sayikhuluma phambelini ngenkathi nisungula le institute ngo 1980
certificate nize nisithola ngo-2002 mangaphosisi saxoxa lokho sakhuluma ngakho kukhona udaba futhi owathi ukuhlokoza lapha abantu babuza ekutheni kulomsebenzi obubizele kuona ube nengqinamba futhi nakuona ngaphambi ukuthi ungena kuona kukhona la okwe wathetha khona ukuthi wasuzonqunya noma unqunywa isandla kodwa ngokwemukela umsebenzi wagcina unganqunywanga ngazi ukuthi mhlawumbe abelumbi babebona mhlawumbe esinye isifo thizeni noma bebebonani ngenkathi ungakawumukeli umsebenzi ngifuna ukuthi ucacise lokuthi kwenzakalani ngenkathi iziphi ingqinamba owangena kuzona ngaphambi ukuthi ungene umsebenzi wokwelapha. Kubhlungu kakhulu lokho kumina kungizwisa ubuhlungu ngoba ikhona lento esibuyisela emumva ukuthi muke ubizo lwakho awangalwamukela noma ke walithatha ubizo kodwa awangaba nalo ulwazi lothi lento oyithathayo kumele uyiqale kanjani nanokuthi uyinikwe ubani nanokuthi ihlanzeke kanjani. Kuyenzeka ke abantu abadala amadlozi akugulisa ngamabomu asuke efuna ukuqeqesha akugulisa ngesifo nje wena njengoba nomelaphi wendabuko usulithathile ubizo ukuthi uzufunde ukuthi isifo esithile silashwa kanjani masiqalise kuwena. Ngeke ngabhekana naleyo nkinga ngihamba izibhedlela ezithile sebesho ukuthi kumele nginqunywe ingalo ngoba ngeke kuse ngiphila uma lengalo inganqunyiwe izothelela enye into futhi ihamba lento esandleni sasinxele. Isandla sasinxele sakhumbula ukuthi phela isona esiphethe kakhulu umthambo lo oqonde enhliziyweni. Nganqaba ngathi hayi ngikhipheni ngifuna ukuya lapha ekutheni uyaba nesifo samabomu uqiniswa idlozi lakho ukuthi funde lento uyazi ukuthi uzoba lapha kanjani abanye abantu kumele uqale wena uze laphe. Emake iyenzeka lento kumiphi iminyaka ngoba siyazi ukuthi endimini yezokulapha usumdala kakhulu. Nakube kwenzeke sengiphakathi kakhulu nendima yokwelapha kodwa into eyenzeke ngabo 2018 mengicabanga ya 2018 kodwa ke sengineminyaka ekwelapheni mina ngithatha ngokuthi babe ngiqeqesha ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu anqunywe ingalo anqunywe imlenze ngangivele ngikwazi ukwelapha kodwa ngase ngithi hayi ngoba sebengichallengeile angiphume esibhedlela angisho ukuthi isibhedlela aselaphi kodwa mina ngithi ukunqunywa kwesitho sakho ngicabanga ukuthi akukona ukwelapha lokho oza kubelaphi bendabuko uthola indlela ongenziwa ngayo. Ezinye izifo azelashwa ke futhi nabelaphi bendabuko aselashwe nawo odokotela basentshonalanga. Ezinye izifo ziyalahlwa usilahle isifo kungenzeka usilahle esidulini kungenzeka usilahle enjeni phonsela intsha kungenzeka ziningi indlela zokulahla ngisho isilwane siyalahlwa wena ungaqinile nje uzihambela nje endleleni sizokulandela ngoba awuqinile awukaze nje ube nento eqinisayo khona into ezingalashwa ezilahlwayo kulento iyaphila kodwa izofuna umuntu ezongena kuyena kodwa ke izifo ezithile njenganoshukela ushukela ubaqedile abantu ngokwami ukucabanga nokubona ngokwami isifo lesesande kakhulu kukhona nje labade sibathumelele imlenze kukwamsemlenzeni lapha phansi yebo usenesilo kwaphuma izinto ongakaze uzibone ama followers enethezeka ngingathanda mina ukuthi akhulume nje ama testimonies bandla bakhulume basho ukuthi imithi ka Professor Dlamini no Dr. Ngema ibaphatha kanjani iservice yethu nje
ngaphandle kweservice yona-ke imithi-ke qobo lwayo ibaphatha kanjani? ibasiza kanjani. Siyaku-challenge lokho. Ngizwa kahle ngifuna ukubuya la kulesi sifo obukhuluma ngaso ukuthi isona esakwenza ekutheni ukuthi uqeqesheke ekutheni ukuthi ukufa ukuthile kulashwa kanjani. Wena mawuthola ngokuhamba kwesikhathi kwakuyini lokhu kwakuphethe kuze kuthiwa uzonqunywa esibhedlela uzothi uyaphuma, wena uyisiza kanjani noma waphahla iyaphuma impande noma kwenzakalani? Ngizoxoxela into eyisimanga noma ingangihlekisi ingikhiphisa izinyembezi. Umlingo owenzeka nginesilonda la. Yabona lo uze khona kusala kudwebekile, sengilandelwa impukane, sengiqede inyanga ezintathu ngihleli endlini. Ngiwumsebenzi kwenye izinkampani zikagoloko, ngingasayi emsebenzini, ngilele embhedeni. Kodwa kwenzeka isimanga, ngathi mina ayi kulungile ukufa, sengikuncamele. Bafika kumina okhokho bami bathi hayi hamba uye esidulini uyoyilahla lento le, ngeke uyelapha. Aliphelanga i-hour suke endaweni engangikuyona, abanye bayazi-ke kwaDabeka. Ngiyaphansi emngeni lapho kuneziduli khona, indawo kaDabeka ise-KZN ya noma sathi Phantali. Ngangithwelwe ngifukuliwe ngafakwe emotweni. Kwafike ngenza yonke lento le yokulahla, uthatha insila yakho yonke ufake phela nemkhokha le, zonke lezo zinto. Angifundisi-ke ukuthi isifo silahlwa kanjani, kodwa benifuna ukufunda phela ikhona i-institute bangafunda abanye. Phakathi kwe-hour elilodwa abantu ababengibona kwaDabeka ngifukuliwe ngifakwe emotweni, ngabuya sengizihambela nokhiye wasendlini ngangiwushiye kubona. Ngafika kuqala endlini sengizihambela ukuthi akuzona zonke izifo ezelashwayo. Singasho ukuthi odokotela basentshonalanga ngoba abakholelwa mhlawumbe ekulahleni isifo, ukuthi khona izifo abangeke bazelaphe. Indlela nabo abafunde ngayo kule minyaka befunda 7 years. Thina sasilapha isifo, sisilapha isifo, sisilahle isifo. Iyona le esikhuluma ngayo leyo kwenqunywa uphuma esibhedlela ikusayiyona. Iyona ngqo ukuthi enye into babezokunquma khona. Hayi ngase ngigqoka ingubo ezimhlophe sengiye kwathiwa ngilale ngingadlile ngoba ngakusasa ekuseni ngiyonqunywa futhi hayi kanye-ke ngibuye esibhedlela. Uma usuneminyaka ewu-55 kuyaphezulu kuba khona lento okuthiwa yini lesifo lesithiwa yini ngilibala igama laso. Hayi BP noshukela. Lesi sibala phana kumnomzane. Oh yebo. Prostate cancer. Oh yeah. Prostate cancer. So kuthiwa hayi ngiyonqunywa, ngiyohlinzwa, angazi ukuthi babe ngizongenza ngayiphi indlela, bathi hayi ngiyekeni ngibuyele ekhaya bezidlela ezihlongozana. Prostate cancer ivamise abantu abadala sebeno-55 years. Kabuye ngakhotha nganceda ngenza yonke leyo nto leyo, kwaphela nya ngingahlinziwe. Kodwa-ke odokotela basentshonalanga hayi bayasiza. Izibhedlela hayi ziyasiza. Uhola lapho ngaphaphama khona ngisuswe ewadini, bengithi ngiyaqalaza, awu sengiphaphama, hayi ngilaphi la? Lapho-ke ngangongulwa amehlo. Ngifuna ukubafakazela odokotela basentshonalanga ukuthi kukhona ngangaba yimpumputhe iminyaka emibili. Balokhu bengisabisa ukuthi hayi la mehlo akho nje bevalekile nje abantu abadala amadlozi. Hayi ngazitshuba wathi hayi angiyekhona. Ngangulwa ngethosha, akubuhlungu akwenzi lutho, ngangulwa. Angifuni nje ukubadlela umona, kodwa-ke kwesinye isikhathi abake bayeke ukunquma abantu imilenze nemkhono yonke leyo nto, abake babarifeye
thina singabelaphi bendabuko siyazi bayasebenza nathi siyasebenza, siyabavuma nabo abasivumele. Ngizwe kahle ngizobuya ngala ku Dr Ngema. Dr Ngema, imisebenzi nansi siyayibona, ngifuna ukubuya kuwena ukhulume kakhulu uthinte nomsebenzi wakhona la ngizothi sendumbeni nakuba kuseyindaweni esenxanxatheleni yezitolo indumba ngokuthi yelapha ake sisho kanjalo sendumbeni la ephinde ibe isikole. Ngifuna ukubheka umsebenzi ukuthi kukhona isikhathi la othola ukuthi khona abantu baseyindaweni ezahlukahlukene kumanje ngoba sifikile siyabona umsebenzi uyaphuma ubheke kubantu futhi niposa phambi kwethu hayi ukuthi anikwenze phambi kwethu. Umsebenzi usihamba kanjani ngaleyo ndlela yokuthi umsebenzi ufinyelele kubantu? Hayi umsebenzi umsakazi uhamba kahle kakhulu, impahla iyafikelela kubantu. Nakuba ke ingqinamba ke ziba khona ke ayikho into engenazo inkinga zakhona, kodwa nalapho kugcina usothekile. Siyakwazi iKorea yethu uthatha izinsuku ezintathu kuya kwezisihlanu. Uma ngabe kuphela izinsuku eziyisihlanu impahla yakhe ingafikanga kuwena, siyayisithi sicela usithinte. Ngoba kukhona ezinye inkinga ezihlangabezana nempahla ngendlela. Isiphumile la kwi-dispatch yethu saya kubantu abathumelayo. Kokunye uthola ukuthi impahla iyaqhuma endleleni, isiyalika. Kube nzima ukuthi bayiqhubekise kumnikazi wayo, bakhethe ukuyibuyisela back. Okunye bake befikile endaweni la bethunywe khona bayafona. Uthothi bazofona bafone abamthola umnikazi weparcel, bahlale baze babuye nalo emuva. Bathi umnikazi weparcel asimtholi. Kuyaba yena usebuyela kuthina uthi angiyithola impahla yami. Kanti bafikile bangamthola, uyayibona leyo nto. So iyona inkinga kade sihlangabezana nayo leyo. Kodwa ke futhi nayo sesilungisile. Abaningi bangangifakazela nje ukuthi impahla zabo siyafika kubona. Ngifuna sibuyele la kulezi insuku ade kukhankaswa kuvota kwenziwa izinto eziningi uthola ukuthi nabo abantu babhizi. Ngifuna ukucacisa lokuthi zikhona nani ingqinamba benhlangabezana nazo ngalezo zikhathi. Ngiyabonga impela ngezikhathi nje zokuvota kuke kwaba nama delays, kuke kwaphazamiseka ukuhamba ngeimpahla ngoba abantu bavota endaweni eziningi ezihlukene, so umsebenzi uke wathi ukuhamba kancane. Okunye labantu abaposayo abawasebenzi ama weekend, abawasebenzi ama holiday. Uma wena uorder ngolesihlanu, umgqibelo nesonto vele ngeke kuze kubalwe, impahla yakho izoqala ihambe ngomsombuluko. Ngolesibili baqale babale bathi 1, okusho ukuthi impahla yakho izoze mhlawumbe uyithole ngomsombuluko olandelayo ngoba futhi u4 days uzophela ngolesihlanu, kube umgqibelo nesonto abakubali. Iyoqhamuka ngomsombuluko ngosuku la 5 kahle sigaranta ngeinsuku ezu5 ngoba bathi 3 to 5 days. Okay, ngifuna ikucace la makuthiwa 3 to 5 days bona mabefika bafonela umuntu uyilanda kephi ngoba siyakwazi lokho Korea kwaseposini uthola ukuthi uzohamba neID yakho uyolanda leyo mpahla yabona izime kanjalo. Ngifuna ukubheka ke ekutheni ukuthi kulokhu Korea impahla faye ilando umnikazi wayo ngqo, noma uyakwazi ukuthumela noma mengathumelanga wenze njani ukuze kwazi ukuthi eyithole impahla ngolwazi lenikwe nalaba enisebenzisana nabo. Alright, iKorea yethu ikezingeni eliphezulu kakhulu ngendlela yokuthi impahla ifika endlini. Maqathatha endlini, bali address yakhe eqondile ene house number, bafika ngqo esangweni bafone, banokha bathi sila bafone, bakunikeza impahla yakho. Kukhona abakuvezayo okuvezayo wena ukuthi wena ngempela noma ayinankinga lokho banendlela basem ukhona la usayina khona nje ngawe nje Shembe mengabe uyonikeza uthumela izimbali, uthumela umuntu wakho ukuthi ufike asayine lo muntu omficile ofike wazithatha kodwa impahla uyayishiya, uyayibona lonto. Okunye ama taxi siyawaphathisa, ibhasi siyaliphathisa, itaxi ke yona ifika ngalelo langa. Umehluko nje ilow uthi mesiphathisa itaxi njengoba sike eThekwini eya eJoburg ekseni lilala kuyena umnikazi wali parcel. So umehluko lo ukuthi itaxi iyagijima. Kukhona labanye abathi sicela uPostnet
uPostnet nakhona siyaposa khona, nakhona iyafika impahla kumuntu. Kahle kahle thina sizwa ngomuntu ukuthi iyiphi indlela ayithandayo nemgculisayo ukuthi impahla yakhe ifike kuyena. Basho izindlela ezingafani, umuntu simthumela ngendlela acele ngayo. Ngizwe kahle ngisazobuya kuwena sesizogoqa Dlamini njengoprofessor siyazi ukuthi umsebenzi uma kuya ngokuthi kusetshenzwa ngabantu wanda usuku nosuku ekuthenini ukuthi izigulo zabantu ezifikayo zireport zanda usuku nosuku uthola ukuthi usugaya okwehlukile. Ngiyabona la phansi kunembiza ezintsha noma ama products amasha ngisho njalo ngoba ngazi noma izimbizi noma ama products lawo kodwa ngibona kuyimbiza mina makusesikhothini ukuthi yaphuza noma iyachatha kuyohluka khona. Ngifuna ke sibheke ekutheni kuningi okufikile njengamanje kukhona yini okusha eseninakho kakhulukazi kuma products ongachaza ukuze sazi ukuthi umsebenzi uzohamba kanjani njengamanje. Ngisho ukuthi ngiyacabanga lama products lawa awufola asala ngephutha ekutheni siwachaze. Oh yeah. Kodwa ke sinento nje sithi combo ezifunela zonke izifo zakho. Akuyona ke ikhombo ke leke. Kukhona abantu abanento zabo nje seceleni ezingangenile lapha ya kuyikhombo ezifunela yonke into. Njanothi nje uma ugula uzoziqeda izinyanga ukuthi hayi amanga wodwa azokusiza. Kanti wena unendiki. Kumele udla amagobongo yonke lonto. Uma unendiki imithi iyephuza ukukusiza idliwa idlozi wayidlozisiwe lethi sifuna ukudla umuthi wethu sifuna ukuhamba lwethu bese uthi inyanga ziyahluleka ukwelapha. Yabona le mithi la elapha phambi kwami isiza kakhulu usuhamba umhlaba wonke ngoba abanye abelaphi bendabuko kusadinga ukuthi baqeqesheke nje asiyisikhungo esiqeqeshayo. Hayi ngoba umelaphi esukehluleka ukwelapha imithi isuke idliwa idlozi lakho. Ake ngiqale la ke nje ngichaze ngalo muthi. Lo muthi nje kuthiwa yi-anti STI blocker, anti STI blocker. Kukhona izifo esithi akulula ukuze lapha sezingenile ngaphakathi. Ngesilungu bathi ke prevention is better than cure. Kumele uthi uze laphe zingakangeni kuwena anti STI block. Usho ukuthi ivikele wena zingakangeni. Uma nje uzophuma wena uvakashe and nehawa uliphethe. Qiniseka ukuthi i-anti STI blocker ikuwena ngaphakathi. Hayi lapha yake noma kuthiwa kubekwe ilumbo wacushwa lo muntu oyakuyena abantu bafela kuyena hayi uzobuyophila wena. Hayi phuma ngale anti STI block nezifo zocansiki ngaphandle kwamalumbo ke. Yabona umuntu usifazane menesiluma khipha amahlulo omunye ezo lezo nhlungu kodwa ke nango ku Dr. Ngema mhlawumbe yena ungachaza kahle ke into zabantu besifazane ngaqhambukele emkhakheni ongesiwona wami. Ngiyacela nje ukuthi angichazele la. Okay, asubambe lo ube ngakumina. Ube ngakumina uDr. Ngema uzoqhubeka echaze kulo asiqhubeke naleminye isiqede. Yabona lo sithi i-virus protector i-blocker. Asisho ukuthi abantu abayeke amajazi omkhwenyana amajazi nemshanguzo yabo. I-virus protector i-blocker ukuthi uma ungakabi nalo lesifo sisiphethe sonke nje sabalele. Uma ungakabi naso idlala umuthi. Uma usunaso liyablockeka igciwane ukuthi lisabalala. I-virus protector i-blocker. Uzohlezi nje mngade ulapha ya ngokuchecka kwabo akuzoqhubeka
unaloko kuzobuyela emuva. Asisho ukuthi abantu abayiyeke imishanguzo yabo, kodwa i-virus protector le i-block eblockayo ukuthi angabe usaqhubeka kwasokukhona vele kuwena ngaphakathi. Kukhona-ke lo muthi-ke sibiza nge-African potato. Yebo. I-African potato-ke hhayi ukuthi iyona kuphela la igama layo ukuthi African potato. Yabona i-African potato ilabatheka ihlukene kabili, khona inkomfe khona ilabatheka. Maningi amalabatheka-ke, right? Ilabatheka uyazi uma uqaphela kahle line ngizothi yini igciwane noma yini linento esasilwane ngaphakathi. Hayi wonke ama-African potato amalabatheka, kodwa uma uligxoba funa wazi ukuthi ugxobe nalesa silwane simhlophe. I-African potato futhi uyigrade usikhiphe lesa silwane lapha, iyasebenza kakhulu i-African potato ilabatheka ezifeni eziningi nje. Yabona noma ubona lo muthi ungawuyeki efamasi noma yikuphi lapho uthola khona. Njengoba imithi yethu itholakala emafamasi nakuma-beauty zone. Khona iy'tolo esithi ama-beauty zone. Yebo. Hhayi ngiyakutshela, lokho ubona umuthi onesibungu ngaphakathi esiphila kuwona kufana nelento nalo muthi le esithi impila. Abanye bathi-ke impila impila ikwazi ukuvalela inhlabathi. Uyayithenga impila kodwa ivale inhlabathi ngaphakathi. Yabona uma uvele uyigxoba nje impila ileya nhlabathi ungayikhiphile uzodla nenhlabathi. Ikhona imithi futhi wazi ukuthi uyayiklina njani. Impila nje uyivalela inhlabathi nelento nelabatheka. Imithi emihle kakhulu ekulapheni i-cancer. Leyo mithi leyo yabo, isifo sa-cancer. Nalamakhuba okuthiwa-ke imidlavuza yonke lonto. Isifo esinzima i-cancer lapheka. Mengicabanga mengisho ngokwami, kodwa nje ozokuthina ubone izimangaliso za Professor uDlamini belapha imidabu no Dr. LP Ngema. Okay, asenze kanje sibuyele kudokotela. Dokotela uzochaza la kubantu besifazane ngoba uzochaza umkhakha okuwona oqondene nawe. Angifuni ukuthi uDlamini engene kakhulu kuwona ngoba uzothi kukhona le pain ela manje ngixakeke ukuthi uyazelaphi le pain uDlamini ngoba umelaphi yena. Ake singene kwenzakalani la? Okay, lona-ke owabomama lo siubiza ngesilumo i-menstrual pain. Iqeda isilumo yinhlungu oba nazo uma ngabe uzongena esikhathini, ukopha ngokweqile. Iqondisa izinsuku noma ama-period omuntu wesifazane. Omunye kuyenzeka angabi nama-period aqondile, angangeni mhlawumbe azayitshetha ubambile kanti hayi lutho, ama-period akhe awahambi kahle. So ulungisa lezo inkinga-ke, uqeda iy'nhlungu zesilumo uma ngabe kuma-period. Yonke nje i-disorder yomuntu wesifazane oyifica ngaphansi, ngasho kanjalo, uyaklina nje, discharge yonke nje inkinga othi uma uphuzile ufike uyifice kumuntu wesifazane. Iyasiza kakhulu. Ngizwa kahle kukhona la esike sabona khona ngoba lokho sifikile nabanye ade bethubula ubufakazi kuthina besithumelela imiyalezo, izithombe zezinto ezibavelelayo noma izinto eziphumayo mhlawumbe kubona emzimbeni. Uthola ukuthi owesifazane noma wesilisa, uthola ukuthi kukhona into ephuma isilondeni thizeni. Lezo zinto ezinye ngesikwazi ukuthi sifake ngenxa yomsebenzi esiwusebenzayo, uyayibona la ngenxa ukuthi okunye kunzima ukuthi singakufaka noma kanjani. Ngifuna ukubheka ekutheni ukuthi lezi zinto ezama testimony abanisendela zona, ukufakaza ke bengenze njani ekutheni ukuthi beqhubeke bekhombise ubufakazi nakwabanye. Bayakhona ukuthi nina benithumelele bephinde futhi nina nikwazi ukudlulisa mhlawumbe emaphejini enezinkundla zokuxhumana.
Yebo kunjalo basithumelela ubufakazi bokuthi imithi ibasiza kanjani, basivezele izinto abayichamayo ezimabulawa abazeqa phansi babodwa bachama okotini onamafindo ubone ukuthi bekuboshwe impilo yomuntu la. So ubufakazi bayasivezela izinto abayikhipha basivezela nathi siyaposta noma singabhala ukuthi ubani singamfaka umuntu singabhala igama la muntu kodwa sisuke sesifakazisa ukuthi lo uyakwenza lokho. Bakhona abasebenzisa iWonder Tea yethu lokuphalaza wamadliso amabulawo omunye umuntu avela phalaza inhlabathi akhiphe inhlabathi edry ayikhipha ngaphakathi ubone ukuthi into umuntu ekade ebulawe ngayo ekade mhlawumbe ibophe into zakhe nokuthi ungabi nokuthi into ekanjalo bayafika nobufakazi bayafika impela siyabonga futhi ngaloko siyathanda ukuthi umuntu mesimsizile abeyasho ukuthi hayi nangisiza mina nginabantu engihlangana nabo umuntu ahlangane nawe aqhawule awumazi washo wathi hey dokotela wangelapha wavuka umuzi wami wazi wangelapha awumazi ngisho ukumazi ngifakazise ngensizwa ekuyiyona iyasixhumanisa eyenza ukuthi nize nifike kuthina nizobuza insizwa yakambatha kwakuwumuntu nje wafika wafuna usizo samsiza njengabantu bonke futhi awumshuthi phela umuntu awumcreme umuntu ozofuna usizo baningi abantu befika kodwa sathuka mase sizwa insizwa isiphumela obala isitshela umhlaba wonke la isizakele khona ngithi nje umfokambatha la ikhona siyabonga ukuthi aphilise isizwe atshela umhlaba ukuthi usizo lukuphi. Sizobuya sesivala ke manje Professor amazwi ogcina ungawadlulisa ngesikhungo umsebenzi wenu univula ngayikhathizini ucacisa konke lokho khona sovala ku dokotela ungema sesiqeda nje konke sesigoqa ungathini nje abantu benze njani babexhumana nani nisebenzelaphi ugoqa nje kuyo yonke le nkulumo. Asibonge kubabukeli sixolisa ukuthi sathi ama weekend ngaphandle uma ufike lapho sikhona eDurban Lakhani Chambers 207 uzosifica khona abanye badinga ukuthi sibahlolele kuyenzeka ke mesimdonsa umuntu engayifakile phela kwaleyo mali ukuthi simhlolele kodwa simdonse nje simtshele izinto zakhe kodwa ke kahle ama weekend asiwasebenzi sinemicimbi eminingi njengoba ningibona ngigqoke kanjena nje namhlanje imblesselo ngiye emshadweni koshadiswa umama osewashona washona bengashadanga nobaba wasekhaya kuzothi ke ngosuku olulandelayo enzele umsebenzi ke wokumkhuphuka so ke ama weekend siyacela ukuthi asiwasebenzi ngaphandle kwe-appointment siyakuhlelela ukuthi uzoficana nobani. Bengifuna ukubheka la ekutheni ukuthi bayakhona ukuthi benixhume benifonela ngama weekend kodwa uma benganitholi engcingweni hayi ngoba nisiba. Yebo kunjalo i-weekend nje kuthina nathi phela ke siphumuze umqondo nakuba siwe siqonda ukuthi abantu abaphumulile ezifeni zabo inkinga ziyabadla athi omunye shishisana impahla yami shishisana usugule 5 years wahluleka bekwelapha abanye odokotela kodwa ke ngoba ususitholile usuthi impahla yakhe ayikafiki 5 years kanti usubekezele kangaka ku5 days usubekezelile bekezela ku5 days usugule 5 years bekezela phela impahla izofika ekugcineni ngifuna ukuthi nje abantu bayaphila abaphile and futhi abazizwe besekhaya abanye bazifikela ke othandayo ukukhuluma asho sesinayo ipage sesilivulile labantu abazo lama testimonies bekhuluma nje nani siyanisandela futhi ningofakazi into eziphumayo kubantu abantu bathi kodwa Dlamini wawuhleli iphi Professor yonke leminyaka ngithi ngangahleli wena uhleli ngangazi siyabonga kunethezeka ukuthi ibaphilisile abantu ngokusimanisa nabantu nikhule njalo inamba yakho salusuyisho angazi noma uyayazi vele
Hayi. ikhombo le uyayazi Ikhombo uyayazi. nodokotela hayi ubala-ke makunjalo nje uyayazi. Okay, kulungile. Ake ngibuye kuwena dokotela, siyagoqa njengamanje. Umsebenzi ukhona uyaphuma, izinto ziyaphuma, uqinisekisa nokuqinisa abantu idolo ekutheni ukuthi umsebenzi uma ungakaphumi noma ikhombo la noma lokho asuke nikuthumelile kungakafiki kuyena kugcina kufikile, umuntu uyanithinta, manithintile nibheke niphinde nimthumelele futhi nimtsheke usenimthumelelile nenza kanjani lapho nje. Ngifuna leyo icace ngoba kusetshenzwa ngabantu la, abantu umuntu uma segula uthola ukuthi nenhliziyo incane kokunye ukufa, uthola ukuthi akakwazi ukubekezela. Ngicela ukucacise lokho. Yebo, uma ngabe ikwenzekile impahla yakho mhlambe yadamejeka endleleni, so noma yahamba yaphinde yabuye, kuyenzeka impahla ihamba iphinde ibuye, lapho siyabenza ubuntu bokuthi impahla sibuye siyithumele kabusha kuwena. Lapho mawuthumela courier kuyakhokhwa lapha la kukhoriwa khona, uthothi wena impahla yakho sayikhokhela, yahamba yajika yaphinde yabuya futhi yeza kuthina. Uma ngabe wena usuthi awuyitholanga impahla yakho, sekumele thina sikhiphe enye imali yokuthi sithumele impahla yakho futhi ihambe okwesibili, okushuthi sekuyilosi yethu leyo. Kodwa ngoba sifuna ukwenza ukuthembeka, umuntu angagcine ethi impahla yakhe ayitholanga, siyakwenza lokho. Nokuthi phela sekwande abantu abaskema abantu, nina ninehhovisi niqedile aniskeme umuntu. Hayi-ke okuskema abantu ngicela nje ukubuyisa ithemba kubantu, bathembe uProfessor Dlamini noDr Ngema. Angeke ngize ngisho ikhaya lami ngikuyalele ekhaya la ngisuka khona ngibe ngazi ukuthi ngiyakuskema, ngabe sengiriska nangomndeni wami. Ngeke ngikutshele la ngihlala khona, ngikuyalele la ngisebenza khona, ngibe futhi ngikuskema, okushuthi sengiyariska lapho. So nje izikemu zande kakhulu, nanokuthi sibonga ukuthi abantu abakhuluma ngathi, abantu abatshelana bodwa, abasinika udumo, thina besiyisebenzela ngaphandle kokufuna ukuduma nokudunyiswa, besisiza nje abantu. So yibo abantu abafakazayo, abafuna siphumele balazwe, sibonwe umhlaba, hayi ukuthi yithe siyicelela ukwaziwa noma kanjani. Njengoba eshilo uprofessor waqala ukwelapha ngo1980, kodwa ungathola ukuthi bayingcosana kakhulu abantu abamaziyo ngoba ubenza umsebenzi wakhe engenzeli ukuduma noma kanjani, ayibona. So ke siyabonga ke nabantu abenzile ukuthi baphumele obala, basho ukuthi basizakale kanjani. So ningasabi, akusona iscam. eThekwini uyangifica, eClermont uyasifica, emakhaya asemthwalumo uyasifica, ukudabuka ubaba wasempendle uyamfica nakhona. So ngeke ngisho zonke izikhowe esitholakala kuzona ekubeni sizokuscam ekugcineni. Inamba nitholakala kanjani? Uchazile udokotela njalo uProfessor Dlamini ngokuthi nisebenza Monday to Friday, ucizelela einambeni nokuthi nitholakala ngaziphi ikhathi. Okay, sitholakala kusukela ngo8 kuya ku5. La sisebenzela khona iBhilidi liseThekwini, ekhoneni la Broad no Pine Street. iBhilidi la Khan Chambers, siseduze noJem lo Dyson Form Escola, akekho umuntu ongawazi uJem. So eEastern Cape bakhona ibranches nayo endaweni yaseFlagstaff sesikhona, ePietermaritzburg bakhona. So uthinta thina bese sikuxhumanisa nomuntu. Siyazama ukuthi sihlangabezane nabantu kancane kancane, siyasondela lani khona, ikakhulukazi eJoburg hayi basimemeza kakhulu, nakhona ngiyathembisa ukuthi sizosondela. Cape Town bayasibiza, sizozama ukusondela ukuthi umuntu angaze asabe efaka imali eposa enzani, akwazi ukuthola usizo oluseduze. Siyazama ukwenza indaba zama branch, kodwa ngithi nje cela nisithembe, faka imali uzobona. Number ngizoqala ngeya Professor ethi 079 919 4994, 079 914 994. Asiqale phandle ithi 079 99 194 mase u994. Yebo. Okay, eyakho. Eyami ithi 073 051 4161,
073 051 4161. Enye ithi 065 2466 455. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho osinike sona kwiNethezeka TV nakuba singene ngeyicapha nje. Ey ikhona indlela engenza ngayo mhlawumbe ukuthi ningazumi siyabhukwa thina ikhona indlela engenza ngayo mhlawumbe ngithusile ngithi awusekwenzeke nayi siyabonga ukuthi kulungile umsebenzi masike sakhuluma ngawo uma abantu besithuma singena ngeyicapha kanje professor. Hayi sithi siyabonga kuNethezeka TV ikhule njalo idlondlobalo yaso sinama client overseas ngenxa yeNethezeka TV abaphila abantu sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya sikhulumile konke nenisithume kona nenisithumelele kona ngiyacabanga ukuthi nawe athi usithumelelile usuphendulekile mina nawe izobuyidibana le iNethezeka TV kanti ke sihlale phansi nabantu abathile abanye sibabuza ukuthi baphila kanjani namhlanje besiletha nje okukunina okusuka kunina ngaphakathi igama lami ngingumzothule ngingwakashembe isibongo mafafuke njengedangabani abanesama unkosi angalala maqedo lala bafozane nokho nje isikhundla khundla ethi mawuvimba ngala uthukusunga le ngumkhovo oyiphayo madakeni ushasa nkintsela ayibuyi aphinde ibonane yipa